ngale ngamenzela umusa akangabuyeli ngala akashone ngalo. Kanti ubaba ngitshela ukuthi njengoba ehamba uzohamba ngeka uzobuya bese ebuye ngizomtshela ukuthi akahambe ngakubo kanti uzophinda ahambe la ngingasabonanga. Ubaba ehambe kuyohola ncike inkosi wabuya unyawo oluvuvu ngaka wahanjiswa enyangeni hanjiswa abanye behlobo unyawo lavuvukala kakhulu lwabola unyawo lababa ngangiqala ukubona uthambo la lomuntu ngaphansi lwakhishika lonke wahanja ubaba wawusika unyawo akanalo ubaba wami unyawo namhlanje but angimyekanga uJesu ngisambambile. Cela nini niphakamise izandla nize ngaphambili sondele nje ningasabi. Thandaza nawe namhlanje. Thandaza nawe namhlanje. Thandaza nawe namhlanje. Ufuna ukuthanda? Uthandaza namhlanje. uNkulunkulu uzonenzela umusa abazalwane. Cela umjobula ngaphambili ungadlali kudlalwa ngoJesu. Awube serious nje uthathe yonke into